Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Ididi abaningi inkulumo ke yenziwe unkosazana uKelly Khumalo. uKelly Khumalo odabuka kwelasenquthu owayethandana ke nalowo wayengumdlali weOrlando Pirates. Kanjalo ke futhi nebafana uSenzo Meyiwa. uKelly Khumalo bekade ke hleli ke phansi ku-interview ebuzwa ke intatheli yeSowetan Live. Okuyiphephandaba ke nokho ke lingashaya eceleni. Le ntatheli ke nokho iye yahlala phansi ke noKelly Khumalo yambuza ke ngomuga noma ngomuswa wakhe ayenawo ke eminyakeni ke ethi ibe ngamashumi 20 ke edlule ngalesi sikhathi ke sesothandweni noSenzo Meyiwa. uKelly Khumalo uqale wahleka ukukhombisa ukuthi kuyawujabulela ke lo mzuzu ukuthi kabuzwe ngalowo wayesinqanda made sakhe. uKelly Khumalo uthi ke uSenzo Meyiwa waba ke umuntu kwayethanda ukudlala futhi ke wakhutsholisa kudlala ukuthi ke ufuna ukuthatha uthando lwabo kalibeke kwelinye ke level. uKelly Khumalo ufeza ukuthi kuSenzo Meyiwa ke wadlala ke ngaye hayi kodwa lokho ukuthi ke emxhaphaza kodwa ke emdlalise ekuthenini kufuna ukumshada nembala wabuya ngakusasa ephethe kamaringi wathi ke makakhombe okuyona yona kayithandayo. uKelly Khumalo ebonakala emamatheka ejabulela kumzuzu wokubuzwa ngalona kwayisithandwa sakhe. Uthi ekhona zona zonke izinto kangazichaza uyakujabulela ukuthi kabuzwe ngokuthi babethandana kanjani ke noSenzo Meyiwa. Uthi ke lo mzuzu lo kwakumzuzu ke nangempala angekaphinda zawukhohle empilweni ke yakhe ke yonke. Uthi uSenzo Meyiwa umuntu ke nothando futhi ke mthanda kukhona konke abakwenzayo. uSenzo Meyiwa kwaba ke ngumuntu kwayehlezi seduzane ke naye futhi ke msupporta. Uthi ke nembala lo mzuzu lowo akasoze aze kawukhohlwa kubona bonke abantu akathandana nabo. Uthi kuSenzo Meyiwa ke ngunumber 1 nakuba ke lezi inkulumo zingahlalanga ngekahle kubantu njengoba ke abantu bebelokhu bebuza kumbuzo ke eminingi. Uyawazi kumbuzo owodwa abantu kabawubuzayo yilowo nawe lo ofuna ukuwubuza engeke ngize ngisho mina. uKelly Khumalo uthi ke kuzona zonke izinto esezenzakalile abantu ke belokhu ke bembuza ngoSenzo Meyiwa. Uthi uma ngabe behlulekile ukuthola impendulo enkantolo nembala abantu uyacela ukuthi ke mabambuze ngokuthi lwalunjani ke uthando lwabo ngoba ngezinye zezinto azikhumbulayo futhi kabona ukuthi angakujabulela ukuthi abantu bekwazi. Uthi ke nembala lokho abalokho bembuza khona okuningi akanazo ke izimpendulo ke zawo ngoba ke konke kusezandleni ke zenkantolo. Yena noSenzo Meyiwa babezithandani futhi ke zazisha phansi ke siqandula ke ekhanda ngoba naye wayemthanda ngalo lonke kuthando. Buka uKelly Khumalo bese uyawubuza lo mbuzo ofuna ukuwubuza nawe. Is there a fond memory that you remember of you and Senzo or any of your partners and the Kelly? So I want you to tell me about the Kelly. We've had very many fond moments. I think that was one genuine relationship that I really have ever had in my entire existence. That relationship was there to make me to break down the walls I've had in my upbringing and also just allow love to love me. We used to have this game where I think it was so funny. That game was, we used to pour cold drink, right? Put it in a glass, on both glasses. So, mawuphuze wafika la nami ngayibeka la uyibeke khona ngiyakushada mfethu. Very much possible, I can tell you that for free. So, and we were having Fanta Pine. That was his favorite drink, Fanta Pine. So he drank, it went all the way down. I drank, it went all the way there, and it sat right there. And he says, no, young scammer, let's drink again. He drank again, and I drank again, and it ended there. The next day, he came home with a catalog of rings, and he was like, choose your ring. Yeah. And when he passed away, how did you feel? How did that make Kelly feel? I lost my best friend. I lost a part of me that I will never get back. It's life. Yeah. And the hopes for the case? What are your hopes? None of my business. I don't have hopes for rubbish. I have no hopes for rubbish. I'm sorry. I said what I said. Kelly Khumalo mabembuza ngendaba ke ecala uthi akanalo ke ithemba ke lembhedo yena. Uthi lokhu akusho ikhona akusho futhi akaguquki.
Kodwa-ke kulona kona konke akanalo nje-ke ithemba ukuthi sengathemba kumbhedo lona kowenzakalayo. Esho-ke embuzweni obekade-ke ebuzwa intatheli yeSowetan Live. Imbuzo ukuthi-ke uthini ngecala? Uthi I don't have hopes for rubbish. Kusho uKelly Khumalo. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane.